Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ezinye izinto baqinisile uma bethi kufanele uziyekele kubanikazi bazi bezikhulume. Ibona basuke bezazi kangcono. Wena omunye ukuthi umsebenzi wakho ukuthi kuhlale phansi ulalela abazikhulumayo noma abazithamundayo abazazi kangcono bezithamunde. Ubaba uAyanda Msweli unongalo omkhulu. Ubonakaleke efakasheleke emzini wakuboka Siqiniseko. Ubaba uMsweli uhambeleke lapha ke emzini ekhaya kuboka Siqiniseko. Nokuyilapho khona ngabe kade kuyokhalisana ke nabo. Afike akuthola ilokho kathe kubaba uAyanda Msweli kuyabonakala ukuthi kusizi lugcweleke emehlweni noma libhalwe emehlweni komama bakwamvelase. Ubaba uAyanda Msweli ubeke sekhulumisa ke lo ke ongumngani noma kosondelene kakhulu ke lapha ke noSiqiniseko. Lensizwe ibeke isizeneka kumphakathi ke wonke kakhulukazi wakwa TikTok. Ithi ke yona kuSiqiniseko Mvelase angeke beze ke bekhona ukuthi ke bengambeka. Kodwa ulangelihle Mthembu bona njengabo bengakhona ukuthi ke bembeke ngesizotha. Le nkulumo ke akusiyona yalabo abantu abathi ke iqanda yicanda. Ngoba ke ijulile kakhulu futhi ke ufuna umuntu ozokwazi ukuba ke nombono futhi ozothi mayibheka ibhenge eselibanzi. Lensizwa ke kuveze ngokusobala ukuthi ke ulangelihle Mvelase noma ulangelihle Mthembu bona bengambeka bengumndeni kodwa kuSiqiniseko Mvelase lona ko bekade ke senomuzi wakhe wa ku TikTok angeke beze ke bekhona uthi ke bangahluleka uma ngake bethi ke bathi bafuna ukubeka kuSiqiniseko Mvelase kodwa ulangelihle Mthembu bengambeka ngokukhulu nje ke lapha kuzethemba futhi nangokukhulu ke ukusheshsha ubeke sacela ukuthi ke bakithi ke cha abantu ke kuyayikuthiwe ukwanda kwalo ngumthakathi bakithi ilona lokho ocela ke noma kungakhona ukufaka isandla wabeke secela ukuthi ke makafake isandla ukuze ke bezokwazi ukubeka ithambo lika Siqiniseko ke Mvelase. Usiqiniseko ke Mvelase kube ngodumo ke la ku TikTok ehlaziya ke lapha ke umculo ke kaMaskandi kumculo ke wesintu baba uAyanda Msweli abaningi balishayele ke ihlombe lesisenzo sakhe sokuthi ke ahambele lapha kugcine ke futhi ke kuswakela ukuthi ke nembala bazoba nenkinga ekuthenini ke bafihle kuSiqiniseko Mvelase njengoba kulangelihle Mthembu bekuvezile abomndeni ukuthi bengakhona ukuthi ke bemfihle base bethi ke bacela ke isandla lokho kube kubeka ngokusobala ukuthi kahle uSiqiniseko Mvelase phela usenabantu abaningi okumndeni wakhe wa ku TikTok lokho ubeqondeke ukusho ukuthi kabeze kuba nawo amandla okwamukela kumthamo wabantu bengabantu ke bakwaMthembu labantu abaningi abazobe bezeke emncwabeni kaSiqiniseko ke Mvelase wathi kabeze kuba nawo bekuyindlela yokubeka le ukuthi amandla wezukubabikho anele nansi ke ivideo yalensizwe bekade ke isondene kakhulu ke noSiqiniseko ibeka ke lamaswi futhi ibeka ngesisoka. Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Say Africa, we South Africa. SiKwaZulu, iLembe, district, KwaMaphumulo. Ubuntu, umphako ongaboli. Qhawela kithi, tshela abantu base-Afrika, ubani sinayo. Igama lami nguSidumo, ngimele umndeni wakaZulu. Isayibamba eyikhona. Sinenkinga la. Sibe nenkinga okudlulelwa ingane yethu kulangalihle wakaMthembu kodwa ke ngobe seyiqalela umndeni wakhe okusiqiniseko Mvelase sikuthole ukuthi kube nzima ukuthi singafihla usiqiniseko Mvelase kodwa ukufihla ulangelihle Mthembu bokuyinto besikwazi ukuyenza ngoba besimkhavile senze yonke into kodwa ngobe seyiqala umndeni ke lo wasiqiniseko wakuma TikTokers sibona nyakaza izwe lonke sithi ayibambe khona ukuze sikwazi ukufihla ithambo lakhe ngesizotha sizocela nje lokho abasipha khona ukuthi sikwazi ukufihla usiqiniseko wakaMvelase ngicela beyikhulume kahle bengayihlahleli ngendlela engeyiyo ngoba sisho nje siyakwazi ukufihla ulangelihle Mthembu kodwa umuntu esihluleka ukumfihla usiqiniseko wakaMvelase ngoba ngicabanga ukuthi kunyakaza izwe lonke abantu bafisa uzofihla usiqiniseko siyacela ukuthi ibambe khona sizama ukuthi sikwazi ukufihla. Kuzwakele mfowethu inkulumo yakho futhi ke yinhle inonile isobala ke futhi kwekade ehlongweni sicabanga sithembe ke futhi ukuthi ke nosizo lizawuvela njengoba kama TikTokers esevele eqalile ekuveza ukuthi ke nembala ayafisa ukufaka isandla engazi ukuthi konke umndeni wakwamvelase ungahamba kahle.
asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane